Amen. Amen. In God for pulling down strongholds. Hallelujah. Amen. Ithi izixhobo zethu zinamandla ukuqala phansi zonke izinto ezitheni eziziphakamisayo. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. So njengoba izixhobo zethu zinamandla, zinamandla izixhobo zethu ngenxa yethu. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Asikho isixhobo esinamandla umnikazi waso engekho. Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Njengoba isixhobo sethu sinamandla kungenxa yakho. Hallelujah. Amen. Xa isithi izixhobo zethu njengoba senyameni zona ayizinto zenyama, ithi ngesilungu our weapons are not carnal. Hallelujah. Amen. Nxa esithi our weapons are not carnal, achaza ukuthi noba sithethe ngomlomo kuphuma into enamandla. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba xa sithandaza singena kumoya. Amen. Amen. Xa sithandaza sithethe noThixo. Hallelujah. Amen. Xa sithandaza sikhupha amazwi ngomlomo. Hallelujah. Amen. Xa sithandaza sibethelela ukholo kule nto esiyithethayo. Amen. Amen. That is why izixhobo zethu ngezizo ezenyama. Amen. Hallelujah. Amen. Sikhulula kuzo iziqalekiso, amabhandeshi, imimoya, amadimoni, siyawatshabalalisa ngantoni? Ngezixhobo zomlomo. Hallelujah. Amen. Sibulale ukoyika, sibulale imbandezelo, sibulale ukutshutshiseka ngento sithetha ngantoni? Ngomlomo. Ngomlomo. Ngolo hlobo siphula down izitrongos. Hallelujah. Amen. Ngoba abanye abantu xa bengenakholo abakwazi ukukhululeka kwizinto ezibabambileyo. Amen. But namhlanje sizotshabalalisa yonke loo mimoya leyo. Hallelujah. Amen. Ngamandla kaThixo. Amen. Amen. So zonke inqaba okanye zonke into ezimelana nathi so zitshabalalisa namhlanje. Hallelujah. Amen. Ithi enye iBhayibhile, casting down arguments. Hallelujah. Amen. Xa ithi casting down arguments, ichaza ukuthi kungade kube khona iingxoxo neengxabano okanye kube khona abantu abavanayo ngenxa befuna ukuthuthisa wena qha. Amen. Amen. Okanye kube khona abantu abathethathethanayo ngenxa betheni befuna ukuthuthisa wena. Amen. Amen. Cela uxela, ayikho into evele yenzeke nje spiritual kungekho mntu wa-physical oyenzileyo. Amen. Amen. Akukho nto inovele yenzeke nje abe uSathane engayenzanga. Amen. Amen. Ngoba izwi kaThixo lithi uSathane akazange engazange zokuba. Amen. Amen. But uYesu yena uze uba sibe nobomi obugqithisileyo. Amen. Amen. Once singabi nabo ubomi obugqithisileyo, that means kufike isele nguSathane elizoba. Amen. Hallelujah. Amen. So Sathane zange ngenxa yaloo nto namhlanje. Hallelujah. Amen. Ekuthi yonke imimoya eziphakamisayo mayehle phantsi. Amen. Yonke imimoya engathi ingentla kunathi mayehle phantsi. Amen. Onke amadimoni aziphakamisayo mawehle phantsi. Amen. Ukuba emzalwaneni kuphakame into yoba imithandazo yakhe ayivakali, loo nto leyo mayehle phantsi. Amen. Ukuba emzalwaneni kuphakame into yoba ukholo lwakhe luncinci alunakwenza nto, loo nto leyo mayehle phantsi. Amen. Ukuba emzalwaneni kuphakame into yoba yena akakwazi ukuthandaza, loo nto leyo mayehle phantsi. Amen. Because we are here to pull down, to cast down. Hallelujah. Amen. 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 Ukuba ucinga hayi mna ndikwazi ufunda, hayi mna ndikwazi uthandaza, hayi mna ndikwazi ushumayela, loo nto leyo sithatha siyiyeke phantsi namhlanje. Haleluya. Amen. Enze uba sikwazi ukwenza umsebenzi kaThixo, ngoba laa nto ibanga uba sithi asikwazi, siyithatha sayithini, sayibeka phantsi. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Ukuba besicinga uba kungenxa uba sithandabuza, ithi iBhayibhile uMoses wayesoyika xa ubheka eyiphule sithi yena uyathintitha, akwazi uthetha. Amen. Amen. UThixo wayithetha wayibeka phantsi into yothinta kwakhe, wathi hamba. Amen. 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 Wayethetha ngohlobo lobo, wathi Moses xa ufika phaya uzothi ndinguye endinguye, and if awukwazi uthetha ukhona uAron uzohamba naye, uzothini, uzawuthetha. Kanti uThixo uthi pull down laa nto ibithe nguMoses uba yena ulithintitha, akakwazi Amen. uthetha. Amen. Uzofika bhuti phambi koFaro, wayithetha uThixo wathini, wayibeka phantsi. Amen. So we are here to pull down into yoba uthi umhlawumbi ungumzali ufuna uthandaza phaa usuke woyike, sawuthatha ukoyika sikuthini, sikubeke Sibeke phantsi, phantsi. ngoba izwi kaThixo lithi imbewu ezelwe ngumntu ongumama izawunyathela entloko ubani? USathana. USathana. Awunonyathela uSathana ophezulu, umnyathela kubi kuba ephantsi uSathana. Amen. Haleluya. Amen. Because uSathana ubhile waphi? Phantsi kweenyawo zethu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. So yonke nento ekaSathana nezisebenzi zikaSathana zibhile ngaphi? Phantsi kweenyawo zethu. Amen. Amen. Ngoba sinikwe igunya uba into ezele ngumfazi uyomtyumza intloko ubani? Usathane. Usathane wenza umzekelo ngenyoka, ngoba inyoka yathini? Iyarhubuluza. Amen. Hallelujah. Amen. So noba irhubuluza spiritually, noba irhubuluza physically, namhlanje first thing sinyathele. Amen. Because we are here to pull down. If ever iyakwazi ubhabha, siyibone inyoka iyabhabha, sayithatha siyibeke phi phantsi. Phansi. Ngoba iyakwazi uba umhlawumbi iziphakamise ithini? Ibhabhe. Ibhabhe. Njengenyoka segade edini kuthiwa yayisemthini. That means yayithini? Yayiziphakamisa. Amen. UThixo wafika wayithoba. Hallelujah. Amen. Amen. Waqalekisa. Amen. Wathi yawurhubuluza oko ethini? Wayithoba. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Ithi iBhayibhile nomntu oziphakamisa wothini? Wothotywa. That means if ever umhlawumbi umzalwane unespirit sepride, unomoya wempakamo, funeka sithi athini? Ayithatha ayibeke phantsi. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba uThixo elizwini lakhe ihlobo loba yena kuphakamise leloba wena mawuthini? Mawuzithobe aza kuphakamisa ngokwakhe. Amen. Namhlanje sizolwa nezinto eziphakamileyo nezinto eziziphakamisayo Amen. Amen. ngokwazi. Amen. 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 Ithi iBhayibhile ngokuchasana nokwazi uThixo. Amen. Amen. Yonke into engavumelani noThixo mayithini? Mayehle phantsi. Phansi. Ithi ingqiqo zonke sizithimbele ekumlulameleni ubani? uKristu. Kristu. Amen. Hallelujah. Amen. That means yonke into nabantu bekade bengamvu Yesu efemelini yakho. Amen. Amen. Ngoku kufuneka sithandaze uba bafikelele ekumlulameleni ubani? uYesu Kristu. Amen. Ngoba once ungamlulameli ubani uYesu Kristu, ithi itsho kuloo nto leyo umphakamele ubani? uYesu Kristu. Kristu. Amen. Xa uphakamele uYesu Kristu uphakamele noThixo. Amen. Xa ungakwazi ukwehla xa uthetha ngegama kaYesu, that means awukwazi ukwehla xa uthetha ngoThixo odale izulu nomhlaba. Amen. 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 So yonke into ephikisana nawe ungumzali osindisiweyo iphikisana noYesu. Yonke into ephikisana noYesu iphikisana noThixo odale izulu nomhlaba. Amen. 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 Xa uSathane engalali efuna ukuthusisa abantu abasindisiweyo, that means udele uYesu. Nxa udele uYesu udele uThixo. Amen. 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 So funeka abonakala kaloku kuSathane uba ubhile ngaphi phantsi kweenyawo zethu. Amen. Amen. Simthobe ngokwethu. Amen. Ngoba ithi iBhayibhile ndinike igunya loba ninyathele phezu konomadudwane nantoni? Neenyoka. Amen. Ninyathele phezu kweziscorpions. Ithi iBhayibhile asizunenzani. Amen. Amen. Indinike igunya loba nibanyathele. Hallelujah. Amen. That means noko baphezu kwangana sothini? Sabanyathela. Amen. Amen. Ngoku la mama lapho okuthiwa ngulofisi, Amen. bamlofisi sakhona eziyoni phaya, andibizele enkonzweni yakhe phaya. Xa ndifika kwafika kucula ingoma phaa sazanyathela, sanyathela amadimoni. Amen. Amen. Ndaba ndajonga ndiqonda ndazi loo madimoni lawo. Amen. Amen. Siwanyathela amadimoni. Kube nehlangu ke phaya kujikeleze kuthe siwanyathela amadimoni qonda ya kubiliwe nyanyani ayanyathela Amen. amadimoni. Amen. Amen. So sawuthandazani sithi siwanyathela. Amen. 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 Amadimoni. Amen. So yonke imimoya engathi kuphakamele umhlawumbi uphakanyelwe yinto yoba heyi andinamali, heyi andinamsebenzi, heyi andinangeniso. Loo nto funeka siyithathe siyibeke phandle ngoba zingcamango. Amen. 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 USathane uyaziphakamisa umane efike ezokumokha athi ah uthetha kakhulu ngoba unamali. Amen. Amen. Ngoku sawuthandazani uba kwaloo ngcinga leyo ihlukane nawe. Amen. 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 Kwaloo nto leyo uSathane mane ekuphathelela uba hayi uyagula ngoku funeka ihlukane nawe. Amen. Amen. Kwaloo nto leyo uSathane mane ecinga uba uzokuhlebela uba awuzulenza ixesha, loo nto leyo mayihlukane nawe. Amen. Amen. Ngoba izwi laThixo lithi we are more than a conquerors. Hallelujah. Amen. Ithi bakhona abantu abanqobe but singaphezulu kunabo. Amen. Hallelujah. Amen. NgoYesu Kristu osomelezayo. Amen. NgoYesu Kristu osinika amandla. Hallelujah. Amen. Singaphezulu nabanqobi. Hallelujah. Amen. Ngoba sinikwe igunya phezu kunabantu abanqobileyo. Amen. Amen. Sinikwe igunya loba noma siyayibona sinyathele. Amen. Amen. Abantu abanikwe igunya bafana njengoDaniel. Ithi iBhayibhile uDaniel zangagoloza ngasongathi ngengonyama. Amen. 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 Sangathi oyini xoleleni because ebona uba uya engwadini wengonyama. Amen. Amen. Sangathi xa ezibona ebazizo manyanyana abantu andicela udika. Amen. Amen. Wavele waya ngqo. Amen. Engathandabuzi. Amen. Because wayeyazi uba noba iingonyama ziphakamile kunaye, yena ungaphezulu kunaye. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba wayecinga into yoba zonke into eziziphakamisileyo zathini ziyathotywa. Amen. Xa ufika uThixo Amen. ziyathotywa ngabantwana bakaThixo. Amen. Ngoba abantwana bakaThixo banegunya likaThixo. Amen. Wonke umntana wakomkhulu negunya lenkosi engaphethanga. Amen. Engalawuli qha kube ngumntana wakomkhulu abe ngathi naye intoni yinkosi. Amen. Kude kuthiwe yinkosana xa bizwa. Amen. Ngesilungu kuthiwe yi-prince. Amen. Oyintombazana kuthiwe yinkosazana. Amen. Abengaphethanga qha kube ngokomkhulu. Amen. So nathi uThixo siyamazi uba kulawula yena ezulwini, kulawula yena emhlabeni. Nathi masilawule yena emhlabeni. Amen. Ngoba sinikwe igunya uba sibophile oko sikubophayo phi emhlabeni, kobotshwa naphi nasezulwini. Masiyithobeni yonke into eziphakamisayo. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Mhlawumbi uyambona umntana uba uphakanyelwe kuboyika. Amen. Uthi yonke into eziphakamisayo ewukoyika kwenu ithobele ezantsi. Amen. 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 Even nawe uyazibona yeyi ndiphakanyele ukozela. Uthi kozela ndiyakuthanda ndiyakuthoba makwehle. Amen. Amen. Ingathi ndifuna uthandaza ube sohlokozela apha. Amen. Amen. Yini ndifuna ubuworship apha ndohlokozela apha. Amen. Yini ndifuna ufuna ibhayibhile ndohlokozela apha. Amen. Mandiyithathe loo mpakamo kaSathane ndiyibeke phantsi. Amen. Ngithandaza. Amen. Hallelujah, amen. Amen. Because we are here to pull down the strongholds. Amen. Amen. Xa ide ithi iBhayibhile to pull down the strongholds, ichaza izinto ezomeleleyo. Amen. Ichaza izinto eziqinileyo, not into nje onosuku uthi kuyo mayehle bese isehla. Hallelujah. Amen. Ichaza ukuthi xa uthandaza kufuneka ube serious. Amen. Hallelujah, amen. Amen. Ikhona ebesiyele kuba umntama apha ukuthandaza ngokuzikisileyo. Amen. Hallelujah. Amen. Nathi ke sewuthandaza nje uba kuthandaza kuyathandaza. Hallelujah. Amen. Ukuthandaza okuserious. Amen. Hallelujah, amen. Amen. Ukuthandaza okunamandla. Hallelujah. Amen. Ukuthandaza okuqinisekileyo. Hallelujah. Amen. Ukuthandaza kwenye inqanaba. Hallelujah. Amen. Ngoba sithandaza into ezikwenye inqanaba eliphezulu. Amen. Amen. Hallelujah, amen. Amen. So sithandazani, sithandaza noba uphezulu kangakanani uyakehle. Hallelujah. Amen. Amen. Kukhona enye into elethela ngabelungu bathi yi-law of gravity. Hallelujah. Amen. Ngumthetho okanye masithi ngumthetho wendalo. Amen. Hallelujah. Amen. I-law of gravity okanye lo mthetho lo ndixelayo yinto enjengoba yabo le gasi le uba ngayiyeka yehle ngehla andithi Njalo. but uba ngayiphosa phezulu yethini Yes. yehle. Amen. Yi-law of gravity le. Hallelujah. Amen. So yonke etheni eziphakamisileyo masithini masiyithobe. Sithobe. Inyanzelisa umthetho. Amen. Law of gravity. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So lonke idimoni eziphakamisayo empilweni yakho mayithini malehle. Wonke umoya omdaka oziphakamisayo empilweni yakho mawehle. Amen. Adla ngothi amaNgesi what goes up surely comes down. Amen. Hallelujah. Amen. Wonke oziphakamisa ngemini yothini uyakwehla. Noma i-aeroplane ingahamba phezulu uyibone ingathi ingangentaka kodwa phi yakhona izawukwehla. Hallelujah. Amen. Noma inkonjane noma ihobe noma ukhozi ngahamba phezulu kangakanani awuthini lizawukwehla noba lizofuna amanzi lizawukwehla. Amen. Amen. Noba ingcwezi kaphezulu amanzi aphi asezantsi. Noba uthathele ngenyiwa ngakanani uzawusala kwakho ngemini yozocela amanzi. Amen. Amen. Noba utshaba lakho lunamandla kanye ngenye imini isezawuza lithi lilambile. Amen. Ehle. Amen. Noma dimoni amagqwirha enamandla angakanani ngenye imini esazawukwehla azocela amanzi kwakho. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Noba utshaba lakho lunamandla angakanani lutyebe angakanani ngenye imini isezawukwehla. Amen. Uyocela isonka. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Yithi kuwe ikhona inamandla isazolihlala lokola yehla. Amen. Sanyathela. Amen. Yasithi abangentla kunayo that is why ingasabonakali. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Izinto zonke eziphakamisa zizawukwehla. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Whatever goes up so Amen. it comes down. Ithi iBhayibhile kwakunephupha elaliphupha nguYakobi ebonile ilingelosi zihamba ngantoni ngeleli. Iinyobi zazisenyuka ezinye kodwa ezinye Zehla. azehla. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Bonke abaziphakamiisileyo against you bazawuthini? Bazawehla. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Yonke into kaSathane eziphakamiisileyo against you izawuthini? Izawukwehla. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Mna ndithi kuwe kwa amafu njengoba ethoba imvula nje imango eyalo ndishumayelayo uthi esikoleni bashunyayezwa into yoba ukuze kube khona imvula kuqale kuthini. Awuvakali athini? Ilanga litshisa elwandle, umophu unyuka uyephi? Emafini. Emveni koko hlentoni? Ibe yimvula kayibiza, yebo. So laa mophu utshisa lilanga apha uyathini? Uyenyuka. Kodwa xa ufuna ukunethile, ehlese imvula. Amen. Hallelujah, amen. Amen. So onke amadimoni azawubethwa yi-law of gravity. Ngubani ophela umthetho emhlabeni? Ndim nawe. Hallelujah. Amen. Because into esiyibophayo silapha iyawuthini? Iyawubopheka. Amen. Into esithi thina mayehle izawuthini? Izawehla. Izawehla. Ithanda ingathandi. Amen. Hallelujah. Amen. So zonke izinto eziphakamileyo eziziphakamisayo zizawuthini? Zizakwehla. Amen. Hallelujah, amen. Amen. Yonke imoya efuna iqhubela ingasindiswa izawuthini? Izawehla. Amen. Yonke imoya efuna uba ungaphili izawuthini? Izawehla. Amen. Hallelujah, amen. Amen. Ndakhe ndabukela onye umfo esithi akakwazi ungena endlini yakhe. Ndike mayintoni? Uthi ukhona into ebotsheleleyo apha entla komnyango. Amen. Amen. Ndithi kuye ungavele nje uye pha kuyiqawule into esantsi nje ugqiba ungena endlini. Amen. Uthi awuyika. Amen. Amen. Uba ibiseyiphansi bezovela athatha ikhuni ayichwetha ayitshayela adlule qha woyika nje ibitheni ixhonyelwe phezulu. Amen. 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 So abantu bayoyika into etheni ephezulu. Amen. Haleluya. Amen. Nabantu xa bona umntu ophakamileyo bangoyiki bathi heyi mna nomfaya thina ndiphakamile. Amen.